uhlambuluke manje lana ngizohlala phansi bakushabalala isikhathi sambile ngiyayithanda mayifika la kuvesi u26 haleluya 27 uyaqaphela kwenziwayo endlini yakhe amen akazi sipho sokuvila yes akazi ukwenza yakhe yena sona la sikhathi uyathetha batshela ama-switch uhlalelela khona sazule bathetha amen akusazola lethu singabe umama usike shameful bantu hawu mama bantu ushame isono ngoba mangiza kwakho ngicela ianyanisi akusasa sengiyaduma uthe bese socela ianyanisi ungadli sikwa sokuvila ungadli sikwa sokuvila mama sukuma ngizothini angizothini anginamali ngashiya indoda hey mama usikepseli wow mama usikepseli wow Ningabe into ngazenza manje. Into ngazenza. Umama siphiwe ingqondo, siphiwe izandla, siphiwe konke. Wena uhlelo uskepsele ufuna ukuqala ayini iziqala itswayi. Uthi uthi nabazali bethu babenanana. Phuma la. Umama wena omenkosini. Umama wena onikwa ingqondo, unikwa amandla, siphiwe amandla. Wena kueva thijisimo Eden. Wena mandwe isimo sasensimini esedeni wasitshintsha wena mandla bathi Adam uwenzelele wathi lo mfazi ngoba sinamandla sesikhulisa abantwana bethu wedwa ubakhulisa abantwana sinamandla bakhula abantwana sithenjiwe inkosi wena umama onjani uskepsele umama onjani ithi lama yehla abantwana bakhe basukuma bambusise nendoda yakhe iyadumisa ukuthi indoda yakhe lo mama ngoba la ekhaya ehlonipha indoda yakhe la endlini uyakwenza konke asumama lo othi ubaba phela wayivulele TV endlini umama ulalela abantwana athi umama hayi bakuphazamisa abantwana amen fanele ubukele abantwana ubaba uyacela ngicela ngibukele TV lo baba sekuskepsela endlini bakithi hayi ukukhulu yahlupha naye hey ubaba yahlupha nathi sifuna into zethu hey nami ngiyazisho hayi abazukulu basicontrol hayi gogo sifuna ukubuyela thina ukukhulu hayi kakhulu nesolo sakhe uyayithanda isolo angithi basakala hayi kunawe manje uyahlupha usho mina ke manje ithi manje lo mama kenze kanjani lo mama wenza kahle indoda yakhe izembusisa nabantwana bakhe yizo indoda yakhe ithi indoda yakhe ku29 ngani baningi abafazi abakhutheleyo kepha wena ubadlula bonke asibaphathe kahle bobaba wakumnandi uhlangana nalo baba udle mamolo ushaye ukhiphe niphume niyodla hayi baba sidla endlini ngoba nenigeke incane hayi siyapheka leso sikhathi hayi sithina la endlini ntombi ngasayi sabasaba nenikhaba nje yayibona la ngoba ikhithi ngemamolo yedle mamolo aphelele umsebenzi lo baba wazoyibona indaba aphelele umsebenzi lo baba uzoyibona indaba kulo mama Chintu mama akhohle ukuthi ngangidla Space ngidla lo baba ngithatha angenzela konke lo baba bantu khumbula imisebenzi kalo baba kade kwenzela yona khumbula imisebenzi kalo baba emusinkomo ekhaya kini khumbula imisebenzi kalo baba namhlanje sekuyisidwedwe sika baba hayi bo mama usesowubaba uyinhloko ukujesa ngaphezu kwakhe kulandela yena bese kuza wena mama intamo ubaba ngathi bayiphelele umsebenzi bese kudlalwa ngaye ekhaya noma esexhwalile bese kudlalwa ngaye ekhaya hayi bo mama kwenziwa kanjani noma ngadakwa kanjani ubaba wena lo mama okhulekayo uyakhuleka mina wami uyephuza yes ngikuqa phansi baba ngicela athi kancane angithi akuthi simtshele konke
Yayibona le wa anthini uNkulunkulu uyalalela nginaye emandleni manje nginaye emandleni wayivuma inkosi ngelilanga wathi mama hamba nami ngokuboneni imisebenzi uNkulunkulu athela umusa amen kwaza mkhonto kwaza haleluya Wena ukuba ngifike amanda
othandekayo siyabonga ukuba nani amen. Ngifuna ukuthatha le thuba sixoxile kakhulu bafowethu Longisi nami ukhona engimbona kodwa ngikukhuluma. Ngixoxile bazalwane ngezi amen. Inkonzo yethu iyaqhubeka. Bengicela nje enkonzweni yethu baholi bethu uphinda futhi ngichaze lokhu amen. Umkhulu ngicela ukuthi aphinda kuyele kule nkundla amukele laba bazalwane abangenile amen. Ngiyacabanga ke emva kwalokho sizobe sesizwa kuNkulunkulu ukuthi kusuka la wethu emva kwalokho bese kuzokwazi ukubeka inkonzo yethu. Ngicela sihlabelele kakhulu. Ngicela abantwana abancane baphumele ngaphandle or either babuye bonke abantwana bazohlala la phambili uzokwazi ukuthi abantu abadala bayangena bathwele ithuba. Ngiyacela bonke abantwana beze ngapha noma abafana bonke bazoma ngapha bazalwane uzokwazi ukuthi njoba ngisho nje ngifuna kwenzeke njoba ngikhuluma njoba ngisakhuluma nje ngicela ukuthi kwenzeke leyo nto before ngisukumisa uNkulunkulu ngicela kwenzeke njoba ngisho beze ngapha phambili abantwana uzodedeleka abantu abadala bathola indawo laba abancane nje lapha baningi amen bazalwane amen nje bantwana bamayi ukuthi kunesidingo sokuthi ngize ngikhuluma. Masifikelwa abavakashi ekhaya uyasukuma nasekhayini ulala phansi noma ngabe umbhedo wakho wehlela lesihambi singaboni ihlanzi nasekhaya. Nala inkonzweni senza noma kungena abantu abadala siyasukuma edulweni kuhlala abantu abadala. Ngicela ke manje sihlabelele kahle sisukumise uAthi. Ngiyakholelwa Amen. Ngiyadingelela bandla lonke likaNkulunkulu. Amen. Ngiyadingelela ke nonke ngaphansi kwegama elihle leNkosi yethu uJesu. Ngiyadingelela abafowethu bana. Amen. Ukuzithoba. Amen. Ngiyazi ukuthi bamangele ukuthi yini. Amen. Kuyini lo? Basho njalo nangendaba. Amen. Makufika isinkwa lesiyana. Sasamahala mabasho na usidla but sazinto zonke mara mabasidla babuza ukuthi what is this because kwakunesishiko kunako konke kwaphelele nabo ngiyakholwa bathi what is this. Amen. Ngizophinda nami ngibingelele ngokuhloniphekile
nami ngisho lokho kushiwoyo Gwaza mkhonto gwaza mkhonto gwaza siyambona ngenyilanga indoda mafika sika ibhayila khabe ligqokile uyabuza ukuthi yini amen kodwa kwenzeki ukugwazi kungekho yena akwenzeki ngawakho umuzi masifike ukuthi ngawaka ubiyele wenza ukuthi amakungekho wakhe lizi na umkhondo kungenzeka ungabaka kungekho yena banzele izinto ezophela endlini ngizamkhulungisa nje ugwaza mkhonto amen ngiyawubingelela ngokuhloniphekile ngiyanibingelela ngiyaniqinisa ngoba asithandi ukukhuluma ngento ekusasa nasesizokunye amen amen ngizothatha nje masinyane ngiphangisele ukuthi nami khona indoda esilindile la ngo2 ezothatha siyayicela nje kule mahawa la nami umunye la ngikhulele endlini ke viva ANC viva kula kuyo kwakunzima masikhula kuleyo ndana kwakunendoda ayivulela lezazi izivulela masiyolala kumani igama lamkhulu athi Johani ambonalo yesikole ngisini amlaleli wagcina lona hambile kayile phesheya amen wahlala nale insizwa nale khehla leli amen lakagwazi uhlale ngala amsho bekaseduze over la ngimila ngikothatha abantwana bakheke wehla waya khona la mayebuya nyaya nambuye ngithi uhambe njani uthi ngibuyile wayesangasiyoza kahle ngoba babethunywa ukuthi abasebenza mayebuya akasezwa kahle lithi la ngifo phela manje ubuya khona iportment sengisuitcase uthi hawu usuka leSoweto uLasbel kodwa lelanga hamba kulelizwe ngoba ngangathemba ukuthi bazenza into enhle ngizela kwazi ngendlela besokole ngakhona bamakhela isiphoko uvanyana haleluya yona le ndoda ke le kwafa yathi akusiyo endluleni yakhe le ndoda umuntu naye umsebenzi wena songayisho kwenye into nami futhi anginandaba naye kodwa ngithi mina watshela ibhunu wathi le sokulakhile lokho ikokoroza wathi lona usi angazi wathi akuyona indalo umuntu zashindi rock space yazi ukokho nakusathi nasingathi kona ke isifundela labantu basiyamazi phela kwakhe space la benza istage singazi sikhuluma ke ngaloko okwenzile wena ungakwenza wena uzokwenzela mhlawumbe angakwenzi yemukela uthi mama bonga lokho ngiyaneliseka ngizamkunisiza ukuthi thina ukuvela kodwa okwenziwe yilabo esithina amakhehla esibili sisimile obakwenzile ngaye ngoba ngangithiwe ngicale ndoba sagula mabahamba bawubenzela abakwenza khona inkosi yomthingosizi ngidlula nje kuloko ukuthi hambani ngalawo manda la kule banda nani kule banda ngibonge nje manithi ngikhuluma nami ukulalela nokulalela izwi kaNkulunkulu wakho uyabusisa ukuphuma nokungena uma kodwa ulilalela twice nokulilalela izwi kaNkulunkulu akekho uNkulunkulu isilwane yikwathi uma uhamba endleleni umama athi kukhona umuntu ohamba phambi kwakho ukukhumbula ungazi umcanule ngoba uma umcanulile wazi ukuthi izwi akayikho ukuthethela ngibonga uNkulunkulu ngoba inkulumo engiyitholile ngiyafungena ezwini lenu bese ngihlala phansi nami ngidede inkulumo engiyithandile ethe nathi size esontweni nathi sizolalela izwi ngimangeleke ngoba umuntu uthi angangena ngapha kugwaza ngabe athizwa kwesalenzi ucake hawu izolo nje lesinawe awusazi ukuthi mina usazi athi angisazi yakuthusa wena athi angisazi ukuthi sokuhambile konke lokwaNkulunkulu sokhona omunye umdali ayenzeke bantu abami mina ngiyanibonga ukuthi ke iprotocol ke ngeke sisebenze namhlanje ukuthi sithi ngisho nje ninonke ukuthi nisebani kanti naniyazi nonke nenzeni nonke mhlangane nonke kodwa uyisingle one person abanye ke ngiyabazi kancane but uyisingle one ngithi
hamba ngalawo mandla ibandla lisubulawa indlala likhona ngibhekisa kakhulu nje kuye ukuthi angi-understand ukuthi kusasa ngathi unenkani la ufuna mina nathi ulungile angeke kwenzeke siyabonga selemba ngibongile ngeke ke ngikwenze okuthanda uye mina mangibele ngithi hello angifune nix just ukuthi mina nomntana angini there's nothing no but always nakavuka athi khehla ngisahamba mina ngibheka odokotela haleluya nakaqasholo kumina ngithumthwala ngizama ukuthi ngimsize abantu bami ngivula izwi lenu nami bese ngihlala phansi ngidedele ibandla lonke bakuthabalala nebandla lonke bakudube babundebele ngiyazi ukuthi kumangalekile akusona isimangake sivotile ke sonke othi ibandla likhuluma ngepolitiki nje nasahle bantu namangake mina ngangisithi ukuthi mangikholo uNkulunkulu uvoteleni ke mozovuma labantu benza into engero bokuhlelana thina ndinamshosi about close to 18 lapha bafuna ngibasukumise wabona manje ngizama ukunisiza ukuthi akusungeni indlala kuleya umuzi wonke uniswe yini wena uma ngizongena ezwini abazalwane ngibonga ke ukuthi abaholi bami abakhona kungabi isimanga kodwa nje kube into enhle lokho engikhulume nebantwana be-MK noma abantwana bakithi mabakwemukele ngiyanibonga amantombazana kithi nezivilizi labo mama abantu abadukisa lebandla leli yiwo uzwela ngudala bethu bathi umama uyayilungisa into yakhe ngizofuna ngizwe lodwa la ngihambe naye ngiyamthanda omunye umama ngizonga namkadilizwe ngihlala phansi angisizo le ngizofunda la omunye uzochazela omunye ongasizwa abeshamchazela ngizofunda ibheke kimi ibheka nje into engiyifunda kodwa ngiyamthanda omunye umama lapha kuMarko u7 njengoko24 ngiyamdlulisa nje lo mama uma ethe abona yilo nawo ungayibona abantu baqala ukubona yena yithi uthe woza abanye abantu ozani sondelani kimi mabasondela ukuthi ngicela kusenzeni iplan senze umuntu manje ngumfanekiso wethu kwakunabantu ayengedwanga uma icede ukwenza lokho bavumelana uthi kodwa sizomenza abe ngumfanekiso usindoda uthi masesiqedile asifuze igama lokufuzwa kwenza uthi masesiqedile kumenza lo muntu sicela ukuthi asizakale asifuze ekugcineni uthi hayi sesimenzile ukuthi ubambe esihlathini esidelimbo ukuhlala njalo sicabanga unjani senze umsizi amen yangeni inkathazo yangeni inkathazo uthi sizomenzela umsizi akabekanga nginguthi sizomenzela ngoba ebona ukuthi ngathi kuyadukeka akekho ogadile umsizi uzele kuzosiza kububi ubuhle kodwa uzosiza incwadeni ke ikhuluma inkinga lapha kuMarko ngomama omunye wathi yalandela shemdani ememeza Jesu ngafa nezingane zami indlala bayamtshela ngoba wenza ngathi akezwe mayihamba naye bathi kunomama omemeza kakhulu la unkosikazi uyambheka uthi kulaba mina ngiyenze yonke into ezenzayo ngengithatha ukudla kwabantu abamisinkwa sabantu wami nginika izinja idankosikazi hayi kulungile la ungasho uthi kulungile ususho kanje enganazi izinja ziyayidla imbuthuluke kwakubanika nathi siyayidla imbuthuluke la wakini angathi abasezwa ngakho uthi no lo mama uyala abomama umsengoba kwala uthi uthathe ngengikwenza ukuthi that's how the mama is uthi incane nazo izinja nawe uyacabanga ziyayidla imbuthuluke ewe kumniniyo ndancwadini yenu ke leyo ngimane ngiyezelisa ngidlula nje ukuthi ngifunde lencwadi emasinyane ngiphume kini nami ngihlale phansi u43 ngamfunda oyuzayo ngifuna nje ngigijime ngingemi ngiyogcina lapha athi khona kuliqiniso lokho Isaiah 43 ngofunda ngigijima naye from ku1 ukuhlwengwa kwaIsrael kungaba kuhlengwa kwenu la namhlanje sikuhlekisa mina ukuthi ke manje phuma la nihambe nimoshe lelo hona lena
ngoba nazi abantu bontelela ukuthi bangani nagcwala stadium la ngishusho isikhathi bengizohamba nani ngingangifuni i-problem kuzo lezinto lezi angeke lo mfundisi wenjani noma ungahlangana nabangeyiyo i-problem kule nto sagcwala i-stadium senza konke uma ningalenza lelo phutha lokuphoqa uNkulunkulu ngiyahamba ukuhlengwa kwa-Israel musubuka-ke lo Israel lo lena no don't look ukuthi u-Israel then uzohamba kahle endleleni mara uma ungangitshela ngalo wabo Putin lena lo bani bani la sikhuluma ngo-Israel mina nawe ngiyahamba kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyela uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngithe ngibhekisana nathi futhi siyadlalela ngoba yena mara nathi usihlengile ningesabi noma sokwenzeka nje qoshane nenzeka kodwa ningesabi isiphiphile nathi ngiyasithusa engabe angizelanga lo la ngizele izinto ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami nani nisholo lo ukuthi kusho ngowami thina siyazi kodwa niyazi ngibone nigwaba ngithi bantu nazi kahle lokho engikusho ngiyahamba kangiphindi ngime lapho udabula emanzini mina nginawo nasemfuleni eyizikhukhula lapho uhamba emlilweni awuyikusha namalangabi ayakushisa ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho ongcwele kaIsrayeli umsindisi wakho ikhushe nesheba esikhundleni sakho ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami futhi udumile uthandekile kimi ngiyakunika abantu esikhundleni sakho siseza ngithokoza banikwa abantu uphi esikhundleni sakho nezizwe ezikhundleni sokuphila kwakho ungesabi ngokuba nginawe ngiyakuletha inzalo yakho iphume empumalanga ngibuthe nasentshonalanga ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi balethe ningakusho namhlanje balethe nakuyo iningizimu ungabagoli the stings they were makufanele kuzabantu babathe siyahamba sabekele kubonimba ngoba hayisokusebenza ecele nabagoli kathi asiye iyenza nasebandweni hayi siyamthanda yabantu ayasambisana endleleni sengicabanga siye ungabagoli ngithebe ngikaze ngithola ungabagoli lethani amadodana ami akude namadodakazi ami ukuba aphume nasemkhawulweni yomhlaba onke abizwe ngegama lami ningawedaleli inkazimulo yami ningayideleli inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile lethani abantu abayizimpumputhe abanamehlo lethani abantu abayizimpumputhe kodwa banjani banawo ithi abanamehlo nezithulu ezinezindebe izizwe zonke mazibuthelwe ndawonye abantu bonke babuthane ngubani phakathi kwabo ongamemezela lokho asizwise izinto zokuqala mabalethe ofakazi babo ukuba balungiswe bezwe bathi kuyiqiniso amen bezwe bese bona bathi no kuyiqiniso nasebeqedile ukuzwa bazawusho abantu behamba eselithele ukugcina makukhanya phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yemihle bese bedumisa uNkulunkulu kodwa kudinga babone imisebenzi yenu emihle bazokhona ukumdumisa ngeke kwenzeke uma bangaboni imisebenzi yenu emihle lithe iBhayibheli isibane kasophelwa sifakwe phansi etafula sibeka phezulu etafula babone bonke abantu uNkulunkulu angisize nami ngixolisa kakhulu umphathelo ozongena ngilezwe isikhathi 20:1 mangikhuluma nondodakazi nasekuseni ubikile konke ngiyabonga abaphathi bami namushilo ukuthi national nami ngifundile uposta sonke sifundile ngifakile ebandleni ibandla ke leli sicelela lingabi umswengu ukhona ibandla leli malisubukeka kungelona ibandla mina ngikhona asithi ninabo kodwa ophezulu ublame
today and every day. As long as you parliament, mina njengami ngifuna ukuthi ngisho ukuthi ngizonami ngifaka ku data wazi ukuthi ngiflorist. Mina ngoba abangifaka abanye ngoba nilani nithelelo ukuthi nizomtshela usecretary wenu ukuthi hamba uthathe izinto zakhe akugcwalisele zona afake abhale ukuthi ngothas florist. Phela asibandlululi mhlawumbe abantu abanozwa kahle hayi njalo uya ku Jason's Flowers njalo khomuntu Jason's Flowers uthi thina sithini uthi kahle kahle thina sithini amen lapha to the house ke uyabosibani mina since ngabe ngikhuluma mina ngiflower wazimbali mina nje okwamsebenzi umuntu abantwana beza ngizama ukuthi akusukwenzeka athi omunye analo into akwenza bese sovula umama lo uBishop kaZosiphokela athi vila lifuneki athengisa amaswidi thina sinako mkhiphi inkanda ukuthi nganayo na kosomsinibusise angazi ukuthi ngayithina enhlizweni yami ngifisa enye into wena uyangenzela uNkulunkulu nalo beka ngeka kwenze lenkani ngenana kulandela ngitshela ukuthi no nomkhulu abantu sizomthethelo yedwa wenu ngicela sishaye umkhulu wethu izandla haleluya ngifuna sishaye mama Ndana futhi izandla khona amakhosikazi azophuma mama Ndana khona amakhosikazi azophuma kukhona nazo luma khona nazo kwazisa abayeni bami akamuhle uma ungamhloniphi umyeni noma ngabe una 20 years washada but uma ungakwazi ukuzithoba kumyeni wakho khona haleluya amen amen waza mkhonto gwaza yena namkhonto sengikwazi ukusho kanje
Haleluya. Haleluya. Bazalwane ke ngifuna futhi ukuphinda ngibuyele enhlanganweni yakithi ukuxolisa isikhathi. Amen bazalwane. Amen. Bese ngidlula kulesi sikhathi ngicela nje kancane siphe abazalwane laba senzele ukuthi bona mhlambe mase beqedile bazokwazi ukuthi bakhululeke ngendlela yabo sisale thina qhubeka ngokwethu lesi nabo bafuna ukubuka yonke into until sifike egcineni. Bengicela ke ukubanikeza ithuba kunobhuti wethu abathe uzoza phambili ubhuti uThulane. Haleluya. Sizocela ke ukuthi eze phambili athathe indawo. Haleluya. Bingelelo mama. Ukufika kuwe. Kwabenyanga ethi umama siyathanda. Uthi siyayiqhenya ngazi. Sidakhulukazi abafathile. Baholi okukhulu kuyithoba siyabingelela. Baba Motha sishithakazelo wena wadlala ngani. Siyabonga ibingelele usekela sihlalo wami ongiphethe ubaba uJunior Mbobo ukhulu kuyithoba. Amen. Wasasela ukubona abingelele. Haleluya. Amen. Ukhulu kuyithoba ngibingelele usoyimali wethu sithi
ubaba uliva sengiyakhola ukuthi uyisayonile manje. Ngithanda ukusukumisa upresident wentsha njengoba ngiyibona ke youth president ngicela uthathe iform iballpen ikhona kumina ukunike iyouth yakho leyo. Gwaza mntu omusha gwaza. Hone msholozi sihone. Ngihlonipha isikhathi ngibingelele member of parliament ubaba uMtaung abingelele nje kancane nje naye athi ukuthi nje sanibona. Gwaza mkhonto gwaza. Ngibonile uhonorable uMakhafana uCarol ophethe ibhanza lokho ngizwile ukukhuluma ngebusiness nangu mama ophethe indaba zeibhanza nemali yebhaza shop ilapha kuwe. Ngicela ke sibingele ukuyithoba umama ophethe iGauteng umama Witness Nyembe Sikhandisa. Siphilele babunqamalala siphilele. Phatha msholozi phatha. Gizo save isikhathi bakhona baningi ngithi protocol is observed. Yes. Andinento ngoba ngani ukubona manganasi. Lithi Bible Bishop ngaphandle kokukhola akwenzeki ukumshokoza. Ngithandi kumfundisi nombishop wesilili oyisiphukupho. Yebo ngoba usukuma laba bumotha uthi babulimba ngiflorist. Leyo nto leyo kimi isho ukuthi ubishop uyakhola ukuthi umkhonto wesizwe uzophatha. Useyazi ukuthi umsebenzi noma iCV yecompany akayifake kuphi. Lithi Bible ngakwazi useyifile. Hayi sisekhona bazalwana ngithi. Uma kuzothi iBible ngakwazi useyihlwile kuchaza ukuthi uma ungaqhubeka kwelinye ivesi elithi ekhaya kaBaba kunezindle eziningi. Ngifuna andalane la lithi khona mawufuna ngesizulu esiqinile lithi nxa ufuna nawe ungathola. Now hlanganisa lezi zinto ngenkulumo ethi uNkulunkulu uyihlelile lento useyihlwile. Wakwakhela indlu ekhaya likaBaba la kunani khona izindle eziningi. Uma uhamba ubuka umholi wethu uJacob Zuma ubuka uhambo lwakhe ngifikela into oyikhulumayo uBishop la ukhuluma ngendaba kaAaron noMoses. uNkulunkulu mayemthuma ethi uyadlula amanzi uyadlula imlilo uyadlula amasoda kodwa mina ngiyakuba akusiyi Bishop oyikhulumile lena. Amen. Akusiyi Bishop. iBhayibheli likhuluma a very simple thing. Uthi uNkulunkulu lapha Moses and Aaron ngiyakunithuma kube nekhulu labantwana bambakwa Israel. Kodwa nake ngizokwenza nguNkulunkulu. Mashadu Bishop kuthiwa okufaswe La faswe nasesakhuleka nje. Now uthi uNkulunkulu ngiyakumenza uFaro inhliziyo yakhe ibe lukhuni. Okuchaza ukuthi no amount of prayers neyiwasho ezakuyikhulula le yanhliziyo. Ngiyaphumelela. Somewhere ngifuna ukuphendula ngoni lenkulumo othi wena bathi ipolitiki ahlangana nenkolo. Ngifuna ukukuchazela ukuthi ipolitiki lisuka enkolweni. Ipolitiki liyinkolo. Kodwa ama opportunist athatha inkolo wayenza ini? Ipolitiki ayihlukanisa. Uthi ngiyakumenza uFaro inhliziyo yakhe ibe lukhulu ukuze kubonakala ukukhulu bakaNkulunkulu. Uma lithi iBhayibheli labo abaphathi bezwe libahloniphe ngoba babekwe yimi. Mhlawumbe ungizwayo uzwa ngithi uCyril ubekwe uNkulunkulu. Kuyiqiniso ubekwe uNkulunkulu. Futhi mhloniphe. Yingakho nakwethu uPresident uZuma mayefika endaweni angeke umuzwe emthuku uCyril. Njalo nje. Angazi ngisihamba nani bazalwane. Ngizama ukuveza ukuthunywa kukaPresident wethu eZayoni. Ufuna ukuza naleyo nkulumo before ngithula kahle abaholi neshe sizeke bo. Yebo. uPresident Zuma uthunywa exactly like uMoses. uCyril ufana noAaron mabethunywa kubabili. Uthi uNkulunkulu Aaron ngimthumile nakhulula izizwe nathandazela kwenzeka konke. Kodwa Aaron usumdala awukholwa. Usuyibonile into zami
awukholwa. UMoses uJacob Zuma uhambe lezi ndawo kodwa wakholwa. Unalo ithemba phambili. Sisase sonke bazalwane. Angifuni nilahleke ngithi asikhuluma ngepolitiki. Uma ngepolitiki ngithi sisase sonke. Uma uNkulunkulu ethatha uSirele embeka lapha phezulu. Kuyafana nokuthatha kukaFaro embeka lapha phezulu. uFaro ulahlekelwa imfuyo. Kufika amanzi aba negazi. Kodwa kashintsha kabakhulula abantwana bakaIsrael uFaro. uSirele ubopha ngisho umuntu omdala la eSouth Africa umuntu omdala akaboshwa. uSirele ubopha ngisho umuntu omdala umfaka ejele. No COVID-19. Hey bakithi. uSirele uthatha ngisho umuntu omdala umfaka emacourt amajaji ngento ebonakalayo ayamgweba ngento engekho. Ngisahamba nawe ngithi. Uyamkhumbula uFaro ngithi. uFaro washonelwa indodana yakhe enenkani. Leya eboshwe ubani? uNkulunkulu manje uNkulunkulu ngiyakumenza abe nani? Abe bo. Ukuze abantu bambabona. Lithi iBhayibheli abantu bambayafa ngonxa baselulwazi. Umuntu ukholwa ngokubona. uNkulunkulu uthatha uZuma umfaka ejele. uNkulunkulu uthatha uZuma accuse nge-rape. uNkulunkulu uthatha uZuma accuse ngamaguptas. Kuthi utshontshe imali namaguptas. uNkulunkulu uthatha uSirele unikeza uSirele unibonisa imali ngaphansi komatrasi. Into eliyibonayo kodwa nikhola amagupta. Lento izokwenza ngisho manje angiyiye. Naku bishop angifuna ukuthula ubufakazi okwenziwa ubaba uZuma ezayo. Sake saqoshwa kwenye TV station ekuthiwa iSotsha TV. Yebo. Saqoshwa sacishe uqoshwa kodwa sahamba. Yebo. Futhi ngabaleka wasala yedwa umfethu engizomveza. Sithatha ubaba Jacob Zuma sayomveza eTV kwishow ethiwa iApple Zion. Ukhona ibandla ethiwa iPure Garden yabazi. Yeah, ngiyakabona. Kuthiwa Phakamani Mthetho. Yeah, ngakubazi kakhulu. Ukhona umuntu ethiwa ubhekani Mmubu. Yebo. Ukhona kuthiwa iZion City. Atheza. Duzo zaseredate. Lezo zinto lezo ziproducer yilo babani. Hawu. NguTSM record ezayo. Ukhona ethiwa Apple Zion ngiyazi. Nangu Apple Zion. Na ngifuna ukubuyisela emuva ukuthi uqale kuphi ubaba Zuma ukusebenza. Ngifuna ungalahleki. Sithatha ubaba Zuma hlale ndodo. Sibancane. Mina producer amaZion producer oPhakamani. Wasifundisa ukubaluleka kokungaphakami. Wangifundisa ukuthi iCoke akekho umuntu oyaziyo ukuthi yenziwa ubani. Nangabuza iCoke yipi yenziwa yipi company uzothi yenziwa iCoca-Cola company. Yebo. Kanti yenziwa iABI. So iBhayibheli malithi ningenzi lutho ngombango nangodumo lezo. Kodwa ngokukholwa nishaye ngathi abanye bakhulu kunani. uNkulunkulu weBishop wena nje ukuthi umbabulimba. Njengoba uNkulunkulu enza athuma uMoses noAaron. Hambile kubabulimba wayosilanda wathi bafana bami. Anizosolo unifihle lento ubabuzuma ifaka kini. Yokukhuphula uzayo. Nizoza nami ngihambeni ebandleni lami esokuthi siyokhonza siyonikela sithi. Ngoba iBhayibheli lithi sibusisiwe siphayo. Unesamukela. Hayi ukuthi asibusiswa nesamukela. Esamukela sesitholile isibusiso siyasibona. Kodwa esiphayo sithola isibusiso singabonakali. Mr. Limba yakuzwa ngithini? Kukhona into ezokubusisa Mr. Limba ungayiboni ikubusisa. uPresident uZuma Bishop uthatha isayoni. Yebo. Usithatha usifaka eofisini uthi wena uzoba uchief of staff eofisini lami isayoni leyo. Yimloyo. Hayi uyangikhipha lapho uthi ngiyakuthemba futhi sayoni wena kuthiwa wazi lutho. Uzoba uDSG sayoni leso. Uyangithuma futhi uthi hambe eParliament banalo baba uMpoto hambe eParliament. Isayoni leso Bishop. Ngizama ukuthi ubaba Zuma ngezayoni uyayithanda lento. Yingakho evumela uLimba ukuthi uma izothi uthi Jim ngifuna ukubona izayoni akabanga novalo ukuthi hamba mfana mshona uBeaches. Lento akayiqalanga today uyiqale ngento eniyibonile kodwa engayikholwanga ukuthi phambi kwenu. Thina saziwe zayo kodwa umsebenzi wethu sinalo mfethu mikhulu ukudlula ezayoni. Amen bazalwane. So ngisho ukuthi nani zayona ndimncinyane nibakhulu. Siyabonga Mr. Limba siyabonga Deputy Chair. Siyabonga Khonvile.
Onja sesokhonvile. Siyabonga leli thuba lokuthi sibe nani. Bishop Mzoza sizodla le Yesu. Yes, yeah. Sizodla le Yesu. Ngoba ngoba ngiyabona lithi iBhayibheli lapha. Uma idokodo lasemhlabeni sikhona isakhiwo sasezulwini. Sikhuluma ngento ezihleliwe. Ukuza kwethu la kuhleliwe uNkulunkulu. Uyakhumbula uPresident Zuma ebiza iZayoni eBinoni noShembe kwakukhona uVukukhanya. Kwakukhona ikhaya leZayoni. Wayihlanganisa noShembe. Yebo. Ihlukaniswa belungu. Ihlukaniswa icolonialism, ihlukaniswa lento efuna ukuthiwa idemocracy. The aim was ubaba Zuma uthi awahlangane onke amabandla. Awumuntu omnyama. Ukuze sithathe ivote silise phambili sibuyise izwe. Ngikhulumile lento eParliament ngathi ibudget yamaZayoni ayibe khona. Yebo. Uthunywe labaphathi bami lapha. Hayi. Akekho umuntu oZayoni obakhuluma ngoSayoni kwaNational Parliament. Total. So siyayithoba bakithi. Ngicela ukuthi ngizophakamisa yena umholi wami ngoba kungumthetho lapho. Ukuthi bayikhulumela abaholi mama bangiphethe. Bangisusa phela ehlalweni. So sengimncane manje seyiParliament le. So ngicela bayithathele indawo. Phathi wami ipha abantu basekhaya. Kodwa ngicela ubona ijazi ngokugcina nje uphathi wami. Kosibusisi. Ngicela ubona ijazi. Amen, amen, tete. Hallelujah. Okusukumisa ukuthulana. Abe izandele ikhophi. Manje sekangifake under the bus. Ngisekhaya ndaba zabana. Intombi kavudla. Awumadoda ekavilakazi. Amen. Perfect. Ngithi mamkhulu angimbona. Umkhulu angimbona. Lenkonzo ngaqala ukusonteza yona kuyo lenkonzo kothulana. Ayavuma manje. Lenkonzo ina more than 40 years. I guarantee you. Ungiphikisile angathi kuyengibeleza yona kuye kwaba important ukuthi sike sibuyele emuva singabantu. Kunementality ukuthi ebantwini abamnyama awuyi-TG uyi-CEO oyini ubuya ku-family better. Kanti mele ke sibuyise sibonise ukuthi sibuya khona eZayoni sisonto emaklasini. And manje sesikwesimo esinye babusho ukuthi isimo esi-right 40 years. Inkonzo ephethe umuntu omnyama wase-South Africa isasontele eklasini. Kodwa kuyafika umuntu wangaphandle athole iland more than 2 hectares. If anibona into wrong, angeke ngisaphinde.
abantu bangaphandle sikhuluma nje bahamba ngamabheli thina bathola iland thina most of the time sikhumbula lamasonto asekuthula umuntu endlini ngoba labo balamasonto laba aphakamile uthi akuthula umuntu endlini ake abezi nobuzi ababili ngabona laba esithi abayanga esikolweni so ngithe masize-ke namhlanje angifuna ucaba manga enye into futhi wangifuna enzima ngifuna uprove point kule nto kodwa ngithi uNkulunkulu usebenza ngenye indlela mina ngithi ngifuna uprove point kanti ngizolanda iyibusiso so lapho esikhona sisesimeni ezimo umsebenzi esibhekane nawo unzima 90% of member womkhonto they are coming from disadvantaged families. Amen. Guarantee you 80% ama-member womkhonto awasebenzi. Yes. Amen. So izimo esibhekane nazo impi esibhekane nayo is bigger than what we do. Exactly. Iyadinga ukuthi isambe ifuna umkhuleko. Ukuthi awuzoyelana ngokwenyama you not going to win. Umama ukhulumile la wathi unabantwana abenyawo esingasababiza ukuthi abantwana abenyawo. I always say akekho umuntu othanda ungahlonipheki. Yes. Akekho ubaba othanda ukuthi angene emzini wakhe angahlonipheki. Kodwa i-system nje ingakhona it forces abantwana bethu baye kuma-drugs. Zibuza soqeda i-matric uhlele for 6 months ungazi. Wena ku-easy akufana nami mina angifuna ukucamba manga ngibone ngakuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba mina bami abazali abayanga esikoleni. Akathi uyi-florist ngimtshele bazalwane besithengisa amaflawa estradini. Estradini awuyabo umakhilani ball bathi besithengisa estradini. Ukufundisa ibhizinisi. Isikolo sisicala ngemali yamaflawa. So isimo esibuya kuso angithi sina abanye sasinda sabona ngathi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngoba imajority yabantu esafunda ngabo today abasaphili. So saba nenhlanga uNkulunkulu wabanathi wasibusisa. So it's very important ukuthi sibuye silwe into efana nale bawusho. Siya kuma election. Yes. For 2026. Yes. And it is very important with our election so win. Because that's where the foundation is to start. Yes. It can't be we after 5 years from now. See we forces the land at last. Amen. It can't I was over right. Mina siphuma la sike siyibuze ukuthi singabe ubani siyaphi sifuna. So ngaloko akukho okuningi. Ngize no president one. Yes. What is the only full president in the party? There are little president. Siphetene nama former leaders. Leaders siphetene nama MPs. Yes. Sithe asihle asizinto ezibuya kumpia. No. Izinto ezibuya emkhondweni. Waza. Tena zitulo sathina amatafula isifiso sethu ukunikeza wendele and ushilo mama watangenini ungasabu ngoba mina ngithanda into esoma uzini mama niphiniso ngithanda ukuthi angiyenzwe into wrong ungavutha ngichamuka lapho positive viva mkhonto ukuthi kumele usitshele ukuthi ngiyabheda sizokwazi ukuzilungisa motivation amen kodwa kuzongena iANC lapha nithi viva ANC ababona ukurong abakenza how thina we are welcome noma samba kuphi it's not about hate it's about kuba neqiniso kuba lizokukhulula ngothi isimo samba kuso manje thina yazi si divided kanjani ma si divide ngama ngifuna ukubiza ngama classes kunale class abantu abafundile kunalabo abangafundanga kunalabo abantu abasebenzayo kunalabo abamasiyo kunalabo abangasebenzi total so abanye aba right bona
abaphila kahle nabantwana babo angeke bayibona inkinga yeyenzi bayasebenza ba-protecte what they have wena awuhleli osathi viva yenzi kodwa uphuma la awazi ukuthi abantwana bakho siyokhuleka sikhuleke sicaba ukuthi uNkulunkulu akasizwe kanti uNkulunkulu khona uyasizwa uthe bolalela lo uhamba naye kanti asimlaleli lo uhamba naye ngoba sibhizi senza okurong asiphuma sogqoka zona lekhipha ze kodwa endlini lami ngaloko nje ayinazi siyabonga bathi ngesilungu I'm out of words amen angazi izinto esengingayisho kodwa ke sicela ukuxolisa kini nonke isikhathi ngenxa yesikhathi sethu uyazi nje ukube nje kuthiwe siqale ngo8 mkhulu ube besazi sizolalela yazi kumnandi basinilalela usungathi esijoyinile vele kanti yabona ngibona nje sengiwumuntu sengiyalisa sengiphethe sengimena kwababuzuma ndolo sengibona nje yonke into kade ukube besazile so manje ubaba la ekhaya njalo siya complaina uyawathanda ama surprises angeke ngasitshele kuseza isikhathi ukuthi yazi khona ngathi lutho umkhulu yabo nje mina ukuthi kuzoba nenkonzo kanti usheshe umake sure ukuthi awulovi ngiyazi uyagula kodwa ke uvuke ngoba manje nje ngisaqiniswa amaphilisi bazalwane ngiphathekile kakhulu bathandekayo kodwa ngikholwa ukuthi njengoba sekunje ngizosinda amen bayacela abo baba ukuthi bezokhona ukuphuma basidedele enkundleni yethu ngifuna ukuxolisa futhi enkonzweni yakithi kakhulu bazalwane siyabonga nokuthi nisibekezelele bacela nje ukuthi i-leadership yabo ubuholi bala ekhaya bubabeke izandla ize la phambili baguqe la phambi kwenu nibabeke izandla bazalwane andubeke bephuma mase bephuma mina ngizobe sengidedela ubaba wethu ngo2 o'clock ubaba wethu Shabalala athatha indawo amen bazalwane ngizothi uphuma nawo kancane phansi amen haleluya icela i-leadership